mndeni wakithi e-South Africa, bafowethu ngizoqala ngokuxolisa sesithe ukuba khona igephu, singashuthi bafowethu. Umsebenzi indlela osumningi ngayo kulesi sikhala esithe ukuvuleka, kodwa bafowethu ukuba busy, kakhulukazi ngale sini esigcine siyenze eMawoti bafowethu. Sisebhizi ngayo, ngizoqala nje ngokubonga bafowethu i-support yenu. Bafowethu ngibonile ukuthi niyasithanda iSibani Media, niyamthanda uBonga, ngiyayithanda i-crew engisebenza nayo kwiSibani Media bafowethu. Enikwenzile bafowethu nikwenze nakwabanye, nikwenze nakwabanye bafowethu. Umndeni omkhulu weSibani Media angazi ngabonga ngithini bafowethu. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, ngiyabonga. Bafowethu ngila ngaphandle komuzi kaZuma. UZuma uthe ufuna somlungisela iy'nkinga abhekene nazo nomfazi kamfowabo. Bafowethu ngicela nisilandele singene ngaphakathi nomsholozi sizwe ukuthi udaba siyayithola yini i-solution kulona. Ngiyabonga bafowethu. Mndeni wakithi e-South Africa, ngiphinde ngibingelele bafowethu. Nje kade ngishilo ukuthi sibhalele ubaba uMsholozi ufuna ukuzobonisana nomfazi kamfowabo omdala, umfowabo oswadlula emhlabeni. Khona ingxoxo afa babonisane ngayo. Sesifikile-ke egeyithini la kaMsholozi eThekwini. Ubaba uMsholozi usuka emakhaya. Ngeke ngidalelwe ukuthi kuphi emakhaya, kodwa usuka emakhaya baba uMsholozi. So ngicela nisilandele bafowethu sazongena le geyithini sobona nomakoti. Baba Msholozi. Amalala kaMsholozi. Yebo njani? Siyaphila mama njani? Awusiyaphila. Ngikhona mama. Hayibo khona nawe. Hawu. Azazi into zesilungu thina. Okazi inkosi yami ngihlaselwe ngani ke Obingelela mama. kwenze njani? Mina ngobonga mama kaMkhisa. Yebo. Hawu, makoti kafowethu. Yebo. Ngiphuma ngaphansi kweSibani Media mama. Okay. Ngibhalelwe ubaba uMsholozi. Uthe kunodaba afuna ukuzoxoxisana nawe ngala mhlawumbe ngasinikeza nesikhathi. Kungabe udaba oludeni? Alukho ludo kodwa mama. Ukuthi nje sibonisane mhlawumbe Ngingathatha ihlalo. noma songena ngaphandle noma sohlala khona la. Okay, ngizothatha ihlalo sihlale. Okay mama. Umduduzo usaphila. Ingane mfowethu. Mangeke. Ngiyabonga mama. Ngicela ngihlale noma ngihlala ngala mama. Ngicela ngitshele ke mic ke bhuti ngoba Lolu uhambo ntamsholozi. Hayi. Kwenze njani? Kwenzekeni? Hayi. Mvakashele wena namhlanje. Hayi ukuthi ngivakashele nezinto. baba uMsholozi. Zimbe indaba wengane wethu. Mhm. Nakho ngizwa ke ngathi lokho ezibhala kuma-Telegram. Mhm. Kuthiwa ungane yakwethu lona umdudozi lo washona umdala kunami. Oh yeah. Aha. La ngizwa uMakhumalo lo lapha enzansi echweni. Ukuthi ke kusekhona into engathi bathina abelungu abafundile ulongo. Okay. Ngathi khona into eyayishiwe ekhaya. Ekhaya lapha ngumna uyakhumbula kahle ukuthi washiyelile lonto lana uzama. Izinto ezazigadwa. Nakho nami sengihamba ke. Uzama ke bhuti umfowenu noma umfowethu lo swadlu emhlabeni. Oh. Sekuthiwa lana umakoti ke sekunento ayenzayo esizwe yangiphatha kabuhlungu nami ngakho sesangifike nami ekhaya.
ke ngizwe ukuthi kahle kahle makoti ngoba lento ayiqondene nawe lento eyakwethu Kungabe yini le? waye usifundo wasishiyela imfuyo Eh. imfuyo wayethe sizoziphilisa ngayo Oho. Mana-ke senginokulahleka khona uzama khona usifundo. Ubani usifundo futhi manje? usifundo ongasekho ke le Uzama futhi uba. uzama phela ngithi lo emfuyo lo ayasala kumakoti Okay. okay macela ngithi angizothetha nami lana noma ngikona ngingezile ngempi kodwa ke ngisafuna ungichazele kahle ukuthi kwenzakalani Ngiyakuzwa nako bangilahleka kahle ukuthi kahle kahle into exactly oyizele la iyona yipi. Cause Makoti. ngiyalahleka. Makoti. Mhm. Ubaba uZuma Usibhalele wathi uyakhalaza kahle kahle ngoba ngendlela abhale ngayo utheni usebenzile eGoli. Ekhaya khona umama nabangane. Yebo. So ubhalele umama umtshela ukuthi ekhaya khona inkomo wena usufike wazidayisa. Zomkhwena wakho losowadlula emhlabeni. So uthe inkomo zonke umkhwena beyivele ihlala ekhaya elikhulu nina senaphuma inxi. Yeah. So manje iyona leyo nto athi ufuna nizobonisana ngayo ukuthi wena lokho ukwenza ngaliphi igunya yena engazi ezinkomo zihlala kuyena. Angathi iyona into afuna ukuthi nibonisane ngayo leyo. Oh. Ngani uma ngibeka kabi nibaba? Ubeka kahle. usho kahle ngana kwethu ngoba phela siwumphakathi nje ufuna izinto sinidinge nani kodwa umakoti ngicanga ukuthi hayi umakoti mhlawumbe khona into azongitshela yona Okay. ngoba phela ngisho idoko ngiliboni la ekhaya Oh. okay kulungile makoti wakithi Okay. Mina ngingachaza mhlambe kancane. Ngendlela engizochaza ngayo sacela ningilalele kahle. Mina ngishadelele ekhaya. Ngashada nomfowabo. Then umfowabo usashona. And njengoba thina sihlala la siyakhokha thina lekhaya ama-rate lekhaya. Nakho konke sinamabhizinisi besinamabhizinisi nalomyeni wami wangishiya nawo kamabhizinisi. Indlela ebesenza ngayo ibhizinisi like leli le restaurant siyalikhokhela. Phela yena ukuthi phela akazi ukuthi silikhokhela ndlelani. And sivumelana nomyeni wami. makoti angiyazi mina lento lena angiyazi mina lento Ngizama ukukuvezela mina ukuthi senza besenze njani nomyeni wami. I-restaurant esinayo siyayikhokhela. Ukukhokhela kwethu besidayisa 1 cow. Sizame ukusiza khona lapho. Siphinde nalomuzi futhi senza kanjalo. So lezi inkomo ziyasiza la ekhaya. Kahle kahle. Umyeni wami futhi indlela ayechaze ngayo ukuthi vele lezi inkomo lezi ezethu. Ngicela ukubuza ke makoti. Ngixolisa ukuphulula imama. Benidayisa inkomo eyodwa ukuze nikhokhele ibhizinisi. Angithi sizama ukuhelpa siba nayo imali yokuthi singakwazi ukukhokha kodwa ayaneli. Sithatha 1 cow sidayisa. Ima esekhona umkhonyana benenza kanjani? Besenza kanjalo vele mina ngisaqhubha indlela ebesenza ngayo vele. Kusho ukuthi le business kahle kahle ayikho inzuzo enitholayo ngalo. Noma ikhona kodwa sinendlela yokuthi sisave mase senze njani. Ezama truck under lekhaya ngenze njalo nama Uber sesinama Uber lekhaya. Nama truck nama Uber. So the time isifaka siyayithenga nezinye inkomo. Hayi ukuthi azandile. Mhlambe lezi ayikhulumelayo azisekho. Sekuyilezi engiyithenga ngamabhizinisi ami. Msholozi. Ngicela yamuzwa umakoti ukuthi uyibeka kanjani indaba ngani noma mhlawumbe uyayizwa noma uyizwa kahle. Ngifuna ukuyizwa kodwa futhi ngingayizwa ukuthi inkinga yakhe ngoba phela ngikhona mina njengobhuti omncane akangitsheli lutho mina osikhumbuzo bathi bayalamba kodwa kunenkomo ekhaya ezashiyela ugogo wethu Osikhumbuzi baphela abantu ukhuluma ngabo ukuthi bazalwa umfowabo ngaphansi.
umakoti akayenzi lutho le nto. Mina ngazi ukuthi ezi wena umyeni wami ewumfowenu. Ngazi ukuthi yonke into yayivela ikhulumeke kwasekuqaleni. Ngicela ukubuza ke makoti. Wena as umuntu odayisa inkomo zihlala kaBhuti omncane uyena ozigadile. Uyami informa yini mhlawumbe kukhona inkomo oyidayisayo? Ayikho into engihlanganisa naye. No, Mina ngiqhubha entweni esasivele siyenza nomyeni wami. no mama. Ingane kweyakho ihlala ecrash. Moyo oyilanda awafika uyithatha uyayicela. Mekhona isimo isiphuthumayo. So ubaba uyena ogadiye inkomo emakhaya. Ngibuza lokho mina ukuthi uyami informa yini ukuthi baba khona inkomo engicela ukuyithatha ngiyidayise ngisimo su1 no2. Hayi bengingakaze ngikwenze lokho because abele nomfowabo bengakaze akwenze lokho. Mina ngiqhubha endabeni yokuthi umfowabo wayenza kanjani ngilandela lapho akaze amfonele naye. Njengoba uthi mama unamabhizinisi. Ngizwe kuthiwa ubhuti walekhaya lomdala lo waswashona. Unezingane eziwu4 ngaphandle. Kulamabhizinisi mhlambe kukhona wena okufakela izingane Izingane nje yonke into in cause umfowabo washiya esayine yonke into ukuthi izingane zinakekeleke. Mina yonke into ngiyahamba ngiyosayina zonke izinto ziyayithola izinto zazo. No ukuthi inkinga into engizwile into ebhalwe ubaba uZuma encwadini asibhalele yona. Uthe wena izingane awuzinaki njengoba usudayisele inkomo eziwu7 nganoma iqiniso. Hawu nkosami ayikho ke leyo. Ayikho ke leyo. Aze yaba khona mina izingane zakhe ngiyazinaka konke nje ekwakusala njengoba ngisho nje wena uzele la Hayibo. into ayizele la Hayibo. ngibuza ukuthi into ayizele la Mana makoti. Hayibo. kanti futhi ukwazi yini ayizele la Ngicela lento siyilungise kahle. uzongihlukumeza emzini wami No mama ngicela. akwazi Siyaxolisa mama. akwazi Siyaxolisa mama. ungaphindi ulibeke futhi la ngithe ungaliphinde futhi ulibeke lana Mana. Hayibo. Makoti ngiyacela. nayi imhlola bo Ngicela uhlisa umoya makoti fast lento sibe nesolution yayo. Asizili njengoba ibize mina. Asizili ukuzola. cha bhuti kodwa uyayizwa lento eshiwo yilo baba Ngiyamuzwa into ayikhulumayo. uzongidelela emzini wami No mama anganwena. angikwazi Mama wena angizobe usutshela mina akakwazi kodwa ukwenza ngalendlela enza ngayo ngicela hlale phansi. why ngangifonelanga before afike nani amakhamera wani lana awani amakhamera la No mama sisebenza ngawo amakhamera. Angikwazi ukusebenza amakhamera engekho. angikhulumi namakhamera Ukuze lana yonke into ibe nobufakazi ngiyacela. why ngikhuluma makhona amakhamera lana Ngiyacela mama. why ngibizela amakhamera why ngangifonelanga before nifike la vele yazi mina ngenza umuso ukuthi nginivulele lapha yana Mama ngizamile ukukufonela kodwa ngangakuthola ocingweni. ngiyazama ukunilalela kodwa ke uyangibhedela lo angaphinde futhi hey ngithi wena ungaphinde ufike la Mama. Ngicela uhlisa umoya ngiyacela mama. yibo nayi imhlola Ngiyacela yami mama wami ngiyacela. Ngiyacela mama ngiyacela. Mama unginiko ba wena vele unginiko ba lona wena wenzani yibo ngiyacela mama. wenzani lo bhuti Ngiyacela ngicela uhlisa umoya mama. Usizwe sithini? Ngifuna lento ibe nesolution. Ngoba bobhuti bami nicane ngilale apha nginomoya ophansi Yebo mama. ave nginomoya ophansi Yazi siyafuna. kodwa lo angaphinde zila ungizwe kahle Mama ngizacela sihlale phansi sibonisane. okay Ngiyakuzwa kushoyo. Ma ngicanithi uyena ubhuti osele naye lo ekhaya. yebo Ngicanithi ngicela lento silungise ngendlela ngoba nisazodingana. Umuntu okushisela impepho. ake ngimnide lo Ngiyacela mama. angimunidi lo Ngiyacela la mama, ngiyacela la mama, ngithela kwami angimunidi lo Ngicela sibe nesivumelwano ke la mama ukuze ukuze mhlambe sisheshe sikushiye. yeah Aha. mhm Mama kuthiwa usudayise inkomo ezu7. yeah Inkomo ezu10 kusho ukuthi kusele inkomo ziyasebenza vele lezo sekusele imali inkomo ezu3. siyakhava le ekhaya Sekusele inkomo ezu3 mama. ngizoyithenga ezinye So- mina amabhizinisi mina la Okay mama ku right ngoba uyasebenza uzosithenga ezinye. Kulezi ezu3 ngendlela abechaze ngayo baba umsholozi. Bethe ucela lezi ezu3. ngeke ayithole mhlambe Awukangizwa bengingekeswa kahle mama. ngiyaxolisa Awukangizwa mama. awu ngiyaxolisa bhuti wami Ngiyacela mama. ngike ngasho ngathi angikuthandi kakhulu Ngiyacela. Uthele izinkomo ezu3.
ucela ukuthi ngoba wena usuthathile lo 7 Yeah. ucela ukuthi zithathwe lezi Never. leziya Ngithe neva wena. Ngeke uthole nix. Why wakhuluma ngasakhona umfweni kanti? Usakhona umfweni yini ayidala ungakhulumi nix. Why uzohlukumeza mina la emzini wami? Umntamsholozi. Why uzohlukumeza wena mina la Ngantshela emzini ngathi wami? mina lona. Akwazi ke ngiyawuthole nix. Ngantshela ngathi mina lona uzenzela izinto ngaphandle kwemvume yami kuyimina okhona. Ngiyawuthole lutho ngitheni? Ngoba lezi ngane lezi engaphandle nazo ziyadinga. Kodwa manje umakoti akayifuni. Ngiyasho nje ukuthi ngiyayisupport ayikho ingane engayisupport mina lekhaya. Kodwa- Yonke imali ephuma lekhaya ngiyayisupport ezomyeni wami wayenza njalo. Ngicela ukubuza ke mama ngicela ukubuza bese ngayifonela manje singathola ukuthi azisupporta lengane Ngiyayisupport. no ukuthi mama nami I have slips. mama Nginama slips nje. kushuthi lokhu nazo kade zingitshela kona Ngiyenza njalo nje. Ngiyayifakela imali mina lezi ingane iziliphu zazo zigcwele eboxini lami. Mina nje angisho nje ukuthi nginomqondo wamabhizinisi nokusupporta zona ezomyeni wami wayenza. Ngisele kanjalo. lezo yiliphi mama mengayicela Zikhona. Hawu zikhona. Sicomplain hayi shithazaneni hayi shithazaneni shithazingizwa hayi ke yazi ngesayithola kwaleyo mana ke mama kungani pho ingane zifaka Awe, icomplaint babomncane ma. ube wena uzondla ngesayithola kwaleyo ke zisho njalo Ha. sifaka ama reports anjalo ziya complaint azanele imali engiyifakela zona lezi ngane ngifakela 2000 mina zu4 Ufaka 8,000 njalo ngenyanga? njalo nje ivele phela lekhaya siqhubha umsebenzi ebhizinisi njengoba ngisho ukuthi ngiyawandisa more ema ke yini edathi ungahlani nabo lapha mama angeke ngikwazi ngobani cause uma wazo angifuna lotho ezothi ngizobheka ingane yami ngizobheka ingane nayi la uzobheka kanjani Hayi ingane ekhulile la. ngabe la ikhulile nje lengane mama? akwazi ke angifuni ngeke ngikwazi ngifuna ukuhlala ngedwa la nezingane zami hey sike right Kwethu. Ukwethu awufuni ingane ngithe kwethu. right wena why wena mase ufuna ukukhuluma nami ufike namakhamera lekhaya hawu Jehova ngisizeni why wena ufika namakhamera lekhaya hayibo no sisacela sinikeze Inhlola yami le. sicela sinikeze umsholozi naye ithuba akakhulume akhiphe okungaphakathi naye kuyena ngiyacela sisiwami Hawu. Hawu. angewuthole lutho firstly ngewuthole lutho cabanga Kodwa cabanga ngewuthole nix izingane lezi ngeke nazo zisathola lutho izingane lezi kamfosi lapha ngithe ngesathola lutho zize kumina lokho kahle kahle leza inkomo Ngithe ngimile u-8,000 shuthi usuwu-save. makoti leza inkomo lezi wangeke zona zamkhonyana Ngiyasave. kwaweza kwethu sithi sengiyasave u-8,000 kwaweza kwethu lo Uhamba nje bengiwukhipha wami Lo- ngishiye ngithe lutho ngifuna udadewethu kababa engasekho hayi kamhlolo ngantshela ngathi mina lo mfazi lwana akuyena umuntu lo kodwa nkosami nginomoya ophansi kangaka akuyena ngizomhlukumeza umuntu emzini lona wami lona ngithulele ngabona mina mhla hayibo mhla singcaba ugogo kwambona wakhipha imbuzi wakufanele amatshala akhe ayiground wawufunani wena inkomo futhi wawufuna zona lezi inkomo futhi ngiyakutshela ngana wena ngeke uthole Lo, yabo lo. lutho awe ma makoti yebo indlela owenza ngayo makoti ngiyaxolisa ikwakho kodwa indlela owenza ngayo ingiphatha kabuhlungu oh okay ubaba umsholozi uyena osele naye yebo uyena okusizayo lekhaya for mendinga izinto zesizulu oh okay yeah. uyena umuntu omfonelayo azokwenza into afayenza kunjalo nje noma mhlawumbe umoya emakhaya uyena umuntu okwazi ukukhuluma naye nenze into efanele niyenze kunjalo so indlela ekwenza ngayo ingiphatha kabuhlungu ukuthi ngenye ilanga njengoba uzosamdingi nje uzosiza uba kulezi zinto engizibalayo ngoba phela usazomdinga uba uzokwazi ukuthi yena aphinda ukwazi ukukusiza ngendlela wena owenza ngayo kona ngani mhlawumbe uthathe ngomoya ophezulu sesifika namakhamera kade singakwazisanga wathi sesiyakuzama sangakuthola kona ngicela ukuxolisa kakhulu umoya wami ukhuphule kakhulu uyangazi anginjeni ingane lezi izicomplaina ngento engekho shuthi bese idinga mhlambe extra money kuyena angazi yebo kodwa futhi ezintweni engizenzayo lekhaya ngiyasave ngoba ngenzela nazo ukuthi mayiqeda isikole zami ziyofunda ziqede zisebenze ngizinakile mina izingane zamfowethu hayi ngizinakile ngicela ingane ukubuza ama before zamfowethu. ngidlulisa ile khonjana
i-mic kumsholozi. Yebo, Kulo 2000 ozifakela wona ngenyanga. yebo. Into zokugqoka zibala kulo 2000, into zesikole zibala kulo 2000. Zifika la muntu mase gugelwe something asho uthunida. Okay mama. Lo 2000 ukuthi bona mhlawumbe noma yini ayidingayo ngingekho mina ekubo because abahlali la. Mekubo asikwazi ukuthi asho lento ayifunayo enze. Because khona Msholozi. abagibelayo. Ngibonga leli suba futhi umakoti ephamisa umoya. Kodwa ke uyachaza. Kodwa ke bengeke ingane kaMfowethu zibhala incwadi. Ekubeni umakoti ezenzela kahle. Kodwa ke into engifuna ukuthi Bamsholozi. Umakoti useqale ngokuxolisa. Hayi, Ngokunyusela umoya. and ngiyaxolisa. Ubhuti asele nawo wasemzini. Uxolo lamakoti alamukela baba. Ngiyaxolisa futhi. Umacele umfazi kaMfowethu ogcina. Mina ngokwami angikho lapho mina ngiyamazi umfazi kaMfowethu ngandlela sechaze ngayo kodwa into enkinga yami ukuthi izingane nalokho kusele kwaMfowethu ukuthi lezi ezangaphandle Ngithe konke ngizokulungisa futhi. Konke ngizokulungisa ngendlela efanele. mina ngiyalamula uxolo noma ungathi uMfowethu nami apha sephezulu umfazi kaMfowethu seqeshwa ngenza isimangaliso kodwa ke lokho ke umoya sengiwehlisile ngoba phela owakwethu naye ngimzumile nami ngifika nabantu abalindele ngenxa yezingane kodwa ke ngithi mina uxolo lakhe kodwa futhi uxolo lakhe engikoliqedi izingane zikaMfowethu lezi ezo4 lapha ngaphandle ezibhala incwadi sizogcina senze njani ngazo naye okaMfowethu ngoba phela akusekho umuntu la ekhaya sokwaba yithina sobabili Bengichazile ngathi ngizokwenza konke. Konke kodwa okufanele ke ngizokwenza. mina umakoti ngifuna ukuthi kumthemba ukuthi uzokwenza lokho Ngizokwenza futhi. angazi ingane zakwethu ukuthi mhlambe hey Hayi ngizokwenza Ake simthembe ibhuti njengoba ethi uzokwenza konke. ngizokwenza ngendlela efanele. Ake mina ngisacela ukuthi simthembe nje. nami ingane zakwethu ngifuna ukuba nalo lo themba ngoba naku sekufike nani nesigodi ngathi nesigodi naso sesibonele ukuthi konke kwenziwa uMfowethu umzwa amandla uzoqhubeka nje wakwenza Yebo. angazi kodwa ngane zakwethu kulo 3 okhona bengifisa mina ukuthi noma ngeke nginikeze mina kodwa izingane kaMfowethu zibe kwazi ukuma university Besho njalo umakoti wathi ayikho inkinga kulo 3 sengingabonakala ukuthi kwenzakalani ngalo 3 for izingane. ema university Kodwa futhi naye beshilo ukuthi akanankinga ikhonto ayibekela zona izingane ukuthi mayiqeda esikoleni zikwazi ukuthi ziye kule mfundo ephakeme. ema university lapho ngicela nje ukubonga kumakoti noma khona ke umoya besiphakamele umakoti wakaMfowethu Ngiyaxolisa. umakoti kaMfowethu Ngixolisa kakhulu. kulungile ke ngane zakwethu mina ngicela nami ukwehlela ngenzansi Yebo. ngoba phela uma weshiye lana ethi nangu umakoti nami ukusuka nami ngiyile le konquthu kashiya nami uMfowethu kanti uMfowethu hawu ngane zakwethu ngiyabonga nje ukuthi umakoti usekwazi ukuthi axolise kumina ngingelutho hawu ngisho noma sibisi abalapha enzansi hawu nabo ngizodlula kubona nami ngibonge kubona ukuthi hawu Ngiyabonga futhi. hawu ngiyabonga nami Emake kusibani media bhuti ungabonga uthini ngosizo sebekusize ngalo. Ngokuthi usuke enquthu ufike uzoxazulula inkinga nomakoti leThekwini. uyabona ngithi mina kwaSibani usizo olukhulu elisazophinde lisize nabanye abanezinkinga njengalezi enginazo la ekhaya. Yebo. Ngiyabonga nje ukuthi baqhubeke bahambe siningi inkinga lawo ndodana. Ziningi inkinga ndodana ukuthi siyayifihla. Hayi iqiniso lena. Siyayifihla. Iqiniso lena. Ngiyabonga. Makoti ngizothanda ukubonga noma uthe uqala wanyusa umoya bona ke. Ngiya-understand mama ukungena nama camera
singakwazisanga Yebo. bekufanele ukwenziwe. Ngizothanda ukubonga nje mama. Ngizothanda ukubonga nokucela uxolo kubhuti osemzini ngoba seniseno babili ngendlela achaza ngayo Yebo. nabantwana. Yebo. So ngiyabonga makoti. Awu. Umphakathi wakithi eSouth Africa sesivala manje. Siyabonga kakhulu bafowethu. Engizokucela kunina bafowethu. Ngicela nithi menisibhalele. Uma seso attend udaba lweni bafowethu. Sacela umuntu angadli amanzi amponjwana. Ngoba into yethu izothatheka umdlalo bafowethu. Baningi abantu abasibhalelayo, baningi abantu abadinga usizo. Wena mosusi siyafika kuwena uphuzile so attenda wena uphuzile fa senze njani? Bafowethu siyabonga kakhulu. Ningakhohlwa bafowethu ukulandela i-page. Uze wonke umsebenzi esiwenzayo sinithumelelele. Ama-commenteni ngiyawathokozela bafowethu. Niphinde nenze njalo. Ukugxeka kwenu kube ukugxeka okwakhayo bafowethu. Ngiyabonga bafowethu. Wesibani imidi ubonga Mkhize usathi shele. Ngiyabonga.